Oh, ati sendani. Oh, sendani. Aibo sendani. Okay. Lalela. Asike sithi shwi. Yo. Same seThekwini. Asingenene phashini. Siphathi ingane eningi. Sami. Asike sithi shwi. Same seThekwini. Asingenene phashini. Phathi inkabeni. Yo. Asike sithi shwi. Singenene phashini. Asike sithi shwi. Siphathi ingane eningi. Asike sithi shwi. Same seThekwini. Asike sithi shwi. Ngoba imali iningi. Asike sithi shwi. Singenene phashini. Asike sithi shwi. Siphathi ingane eningi. Asike sithi shwi. Same seThekwini. Asike sithi shwi. Ngiphathi inkabeni. Asike sithi shwi. Shwi. Ay, sofamkhulu. Ay, ngifuna sijike la eDurban. Ebeach eDurban. Umhlobo. Asiyasethi shwi. Ziyakhala lapha. Ye Kabza. Lo mfana omncane. Ay ziyakhala lapha manje na uhleli la ngaphandle Kabza. Ngemva mkhono. Gamba. Ziyakhala lapha e-studio lapha. Ashkarani shivarani. Ngibanganoy bafu. Uthini manje? Ngithi ashkarani shivarani ngibanganoy. Yini leyo? Bafu elinye igama Aladdin. Ziyakhala lapha sami se-studio manje. Unama. Ziyakhala manje. Ngizolanda wena. Asiyeke ba. Ya asambe mfowamkhulu sami. Okay. Ngilande wena manje. Yes man. Yes man. I can't respond. Oh, You get that one? ati Asambe sibani. Hawu. sendani. Oh, sendani. Bafaka paki. Aibo sendani. Yakithi bengihleli nawe ngaphandle mina. Ngikulanda umfana uqeda ukungena. Lalela. Asike sithi shwi. Nani. Same seThekwini. Ethekwini. Ebeach eDurban. Ngenene phashini. Siphathi ingane eningi. Asike sithi shwi. Ay. Udini. Ebeach eDurban. Khale. Umhlobo. Yo. Asike sithi shwi. Singenene phashini. Ayuphekile la kulomfana. Umnandi kakhulu umfana. Asike sithi shwi. Asike. Same seThekwini. Asike sithi shwi. Ngoba imali iningi. Asike sithi shwi. Singenene phashini. Asike sithi shwi. Yena uKabza umkokotisa kwepiano manje. Fanele ukubona ipiano ma. Same seThekwini. Asike sithi shwi. Ngiphathi inkabeni. Asike sithi shwi. Hayi la ngizoba khuleka ngangilwe. Manelulo. Ay ngeke le ayifunulwe le. Mele ushone phansi. Ayithinde Kabza ayithinde mfowamkhulu ayi.
Bathini la, bathini wosala. Bathini. Basa sike sithi Ay, ay, ay. shuni. Umshobo. Bathini mfamkhulu. Siyaphi? Siyaphi Japan. Oh, Sengani. I was saying, Yena lelivukane lishala nani? Ayivukane vunani. Ayiliyanemba. Ayiliyanemba futhi ayi. oh, Sengani. Yafamkhulu. Ayiliyanemba mfamkhulu. I was saying, Niza kabi nalomfana lo. Niza kabi. I see Ay. a tissue. Cha nawe. Nawe. Niyavutha pheno babili. Ayakhala mfamkhulu. Siyalila. Yey. Athi ngifuna nephasi. Yamfamkhulu. Ayi nithi suya bhisha Durban. Akhale Kabza akhale. Ye Kabza. Khona into engifuna nje ezothi nje kancane. Mfamkhulu. Nisamnyango. Ayi. Okay. Ubhatele phela ne? Yeah, iskawa sikikitla. To big Zulu. Big legend. Bakulandele pha abantu la. Phansi Davidson malume. Angikube khona. Cha ngisho o Facebook awunabo o Facebook. Youngster. Uyawazi u Facebook. The real youngster, the real youngster at the real youngster. Now Instagram. The real youngster. Ubani? Awukhuluma into eqondile man uthini? Youngster. Oh youngster. Oh ilapha. Ayi uyayacula lelivukane. Ay. Liphethe inkosi yamapiano la. Ayi liphethe inkosi yamapiano lo mfamkhulu. Bafo. Siyakhala. La kokoti piano impela. Ikokote emnyango. Bafo. Phela nehlahla. Ayi kodwa noma ungazama ungilahla. Cha nginawe nje mfamkhulu ngokuzwana ngokwegazi. Kodwa ngiyakubona usuthi angikokote kakhulu hayi ngeke mfamkhulu. Bafa sikoko. Hayi ngeke mfamkhulu hayi. Asikoko. Cha siyasizana nje njengengane yakwethu. Bafa asingene sikokoti. Hayi ngeke mfamkhulu. Angikokote eminyango engingayazi mina. Iminyango yamaglasi. Hayi. Womathona. Mfamkhulu. Bathini? Appreciate Durban. Ay. Bafowethu ngicela ukunishiya kancane. Ngiyazi kahle kagcina ukungena ku live la. Kodwa ke ngifuna ukuthi ngifocus ngibhale oyingoma leyo yabo. Yeah, ngifuna ukuthi ngifocus ngibhale. Ngifanele le ngoma ngene yabo. Yabo mkhulu. Yakhala. Hayi yakhala kakhulu. Hayi yakhala kakhulu. Basi. Siyaphi. Ethekwini. Siyowenzana ebhisha Durban. Siyogeza amabhadi. Sogibela no Asebaboneki.
Ya kuyafuneka. Shawu moya nje. Yeah. Oh. What did this man? Bafowethu hayi sibuye sihlanganeni sikhona ukubhala siqede ingoma yabona bengeni nginizwise nje ukuthi sathi ishuye ebhisha Durban ayikhala isonika shwala uyayizwa sibani bathi shwala inkaba isondi idla nazo kodwa zayidla munogojoja nezintshumahleke bula usoka lentombi zamapiyano ke manje ayisondi inkaba yabo ke